Iqhude njani? Musungibamba ba, musungibamba ba. Musungibamba. Uqabana wena yazi. Para iqiniso. Uqabana. Iqiniso nje akwenzakala ngalokho? Uqabana. Akwenzakala ngani lokho? Ngisuswa lekha ngizele lo doti la. Iqhude njani? Akwenzakala ngani mfana ukuthi wena vele usheshe uchame ngithi ngiyazamganga nawe kwenzakala? Into ongazoyisho for la le. Ingoba mina ngaphoxeka and ngangisaba ukutshela because ngibona sizobona singakuphoxa. Alright mbukele lapha ekhaya ngiphinde nginamukele kuhlelo sibizwa ngokuthi i-Love Back lapho sisho khona kamnandi sithi uthando ngumanqoba. So namhlanje ngibhalele sisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi yini le engaka afuna ukuthi ayihlanganiselwe nobhuti asebahlukana naye uthi usamthanda. Sike simuze ukuthi ngapho siphatheleni sawona. Yebo sisinjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Umabalo ngihle naye. Maxulu uxabhasha uDonda. Alright uDonda. Ukhulele kuphi kumaDonda? Ngikhulele endaweni yaseMthunzini. Ikuphi eMthunzini? Phesheya kuthukela. Oh okay. So wena uthukela njalo mekhaya? Yes. Oh, all right. So besinjani isimo ekhaya ukhula? Besingekho ngcono, besingekho bad. But sometimes kodwa bengifila ngathi ngiwumuntu olahliwe because mina yonke into yami bengikhuliswa gogami. So bekamdala ngalendlela exakile gogwami. So bengamukela into anginika yona, bengatholi izinto engiyifuna ngasonke isikhathi. Nje impilo yami yona ike yathi kuba nzima kodwa khulekile. Ubaba noma? Ubaba wami ngaleso sikhathi lesingikhula nogogo ebewumuntu obhungukayo ehlala eThekwini and uma wami washona ngiteta newele lami. So wangasurvive yini. So ubaba ubekhona kodwa ukuthumela imali ekhaya noma ube kugogo nje ukubhekile? No bekugogo bengibhekile. Imali empesheni? Yes, because even iqolo mina bengaliholi ngikhulu. Reason being? Angazi bekufanele ngenze lo mama because bengibiza isibongo sami mama yonke into ibithinta umama and umama ungasekho. Oh okay, skis. So asike sivele hlala phezulu kodaba uhlangane kuphi noperson wakho? Umuntu wami ngihlangane naye bengiku-event ngiyoperforma ama-artist. Okay. So mengiyoperforma wangibona wangicela inamba ngamncintsha kade ngizohamba ngishintshe isikole kade ngizofunda la naye afunda khona. Umncishelani ke manje ke? Ngiyathanda ukuthi umuntu eyihluphi into emeyifuna because nami ngiyayihlupha into emengiyifuna. Okay. Then masihlangana esikoleni uGuy angishayela okay. Esikolweni high school? Yes. Okay. Ngamnika inamba yami kaphela inyanga yonke ngamqomi ngisamfuna ukuthi eshizile njengensizwa nje ngikhombisa ukuthi insizwa yini. Okay ngaze ngamthanda kumfana yonke into ya right. So bekunzima ukuthi ngimbone because ekhaya ke sibengivalelwa because ngase ngishintshe isikole bengishintsha nendawo. So la bese ngihlala khona esekhaya kuma wami so bengalula ukuthi ngiphume. Oh yebo wamshiya ugogo? Yes. Uhlala nobani ke ekhaya koba? Ngihlala ekhaya komalume. Oh okay. Ubani okhona umdala obekubhekile? Umalume nomalumekazi. Oh okay. Okay. So ngicela uqhubeke nendaba. So bengivalele manje uGuy mengimbona mhlawumbe ngizophoqa ukuthi ngibhanke ama-class yabo ukuze ngikwazi ukumbona noma engingena ekhaya ngenile hayi wena phuma. Hayi wena phuma. Izanazo. Sijola noGuy kuphele 3 years sijola noGuy then kwafika lesikhathi sokuthi phela kumele ngimvakashele kubo. So kulo 3 years lo nitsho lefonini? Besijola efonini sijola esikoleni singama-love Davis nesikoleni nje siyaziwa ukuthi siyajola. Kodwa wena uvakashe endlini? Angivakashi ngiqothi phela ngizophuma kanjani. Okay. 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 Sangenye day ngamvakashela uGuy kubo. Okay saromansana noGuy kwa right. Okay. Singimele phela manje senze into yabantu abadala bosigangi. And nami vele bengimfuna uGuy because sesinesikhathi sabo singimthemba ngokwanele. uGuy uthe nje uGuy uyazama. Avela ngazi nami okwenzakalani. Kwenzakalani? Wavela wachama uGuy. How? Like wachitha uGuy singakoganga ayothi nje yalifaka wavela wachitha uGuy. And mina ngi-understandanga ukuthi kwenzakalani. Wena bewokosingaka uGuy umuntu oqala empelweni yakho noma? No. Oh okay. Bese ngiyazi vele mina lento. Okay.
Kasho ukuthi nami ekhaya bangifonela-ke fanele ngibuye ngizekhaya ngiphume ngokutshontsha phela. Nami ngacika ukuthi hayibo kumosha isikhathi sami. Lo muntu lo futhi uzoyenza yabo lento le and kade kwase ngimdinga yabo. So mina ngathi decide ukuhamba ngikhaya. Okay. So uye mhlambe wamqonda wamtshela ukuthi hayi mfethu angikho right. Noma uye wafihla nje. Ngifihlile akukho Awukazi ukhulume easy naye. kumtshela. Uyamsaba. Ngangisaba ukumtshengele kodwa bangathi ngiyamphoxa yabo. Okay. Manje nifika kanjani ekutheni nihlukane? So loko uye wagoduka uqhubeka lapho awukazi uzubuyele kuyena i-relationship yavele yajala nje kusuka lapho. Suka lapho angiphindanga ngaya kuyena besa nje ngavele ngabhoreka indlela okwenzeka ngakhona ngavele ngaba bored nje mina and into yalandela lapho nga-inbox intombazana on Facebook ngithukela yena umfana. Ngavele nami ngathi hayi vela ngimiyeke lo. Ngoba mase ngilandela amantombazana sengithiwa amantombazane vele naye unomsangano wakhe. Ngakhe ukuthula-ke mina ngimtshela ngisangisamthandi ngavedane ngayithulela. Mhlambe ngabe ukhona omunye umuntu oseke wathandana naye emva kokuba kade umyekile ubhudile umbhaleli today? Yeah, ukhona. Nahlukana. Yes. Manje sikuphi isizathu sokuthi ufuna ubuyela kuyena emumva ekubeni akakwenzelanga vele into encomekayo and awukho right ngalokho? Ongenze kube umfana wayenenkinga ngalesikhathi mina ngihlangabezana naye because ukumthanda bekimthanda yena. Kungukuthi nganyanyiswa ukuthi okay lo muntu lo ngisuka amantombazane lo vele already usengicasulile ufike wenza lento yabo. Ngangakungamthembi nje. So ithemba lakho libuya ngalesi sikhathi lesi usuthukwa intombazana uthi mhlambe wayenenkinga nje ngalolu suku kodwa umvashilelo ngayo. Mekukuthi khona umuntu okwazi ukufonela intombazane ayithuke ngesimanga kodwa futhi singekho isimanga sithene okwewena wasisho ukuthi uyakholela ekutheni usho ukuthi wayenenkinga ngalolu lasu mhlambe u-right. Yeah. Ingakho ufuna ukubelana naye. Yes. Ongenzeka u-right. Umuntu onjani kuyena uperson? I-personality yakhe nje injani? Ngamchaza uthini nje ngaye? Umfana o-right nje uyathula akendlo mfana ophaphile. Akazi ngimbambe nentombazane. Okay, akasumuntu othanda ukukhuluma. Akasumuntu othanda ukukhuluma. Okay. Umuntu ophansi nje. So mawubhekile uzokhona ukukwamukela mawuthi ucela uthando back? Angazi cause sekuphela isikhathi. Angazi. Kodwa ngesingawe kade usanaye wayetshengisa uthando lufike kuphi? Wayengithanda. Wayengithanda ngikhiphe nje yonke into right sapostana. Njengoba ngisho even nasesikoleni kubuka thina siyaziwa nje siyajola. Okay. So wena uyalikhumbula lo lathando loleyana? Yes, ngiyalikhumbula cause ngisamthola omunye umuntu engifila naye the way bengifila naye ngakhona. Yabo sikhombisana nje ukuthi siyathandana sina. So mangase ngibuze what if njengoba wabhoreka ukade umvakashelile, what if ukuthi wayenenkinga mhlambe ngalola suku kuphela, what if unjalo nje isidalo sakhe? So njengoba uthi ufuna ukubuyela naye uzokumela lokho? Yeah, ngiyakholela mina ekuthenini akuyona into empilo yakhe le ayenzeke. Oh okay. Ngiyakholela khona cause uyakwazi kuba namanye amantombazana ukuthi unabo amantombazana eceleni. Njengoba wafonelwa nje wathu. Yes. So ngiyakholela ukuthi ongenzeka mhlawumbe waba nenkinga ngaleso sikhathi. Yo. Emalini ke unjani? Ngabe uyakhona ukudedela noma? Yeah, wayekhona ungithengela esikoleni emakota nje wayerathi angazi ngenawo ngoba phela sesiqedile esikoleni yabo seyayisebenzela nami ngibhizi ngempilo yami so angazi manje. Yazi ngikutshela something. Yabo mekuthi uthi wayekhona ukukuthengela ikota. So yini enzima manje ukuthi angakhona ukuthengela iweave ngoba phela seniphumile esikolweni. Mekuthi wayekwazi ukuthi ethi eno2 ishuma lisebenzisele wena elinye ishuma lisebenzisele wena awusangavinjwa yini manje noma kuthiwa une 10k 5k ayisebenzisele wena i5k sala nayo? Angicabanga ukuthi khona into engamvimba. Okay. As long as angithanda uzosazoqhubeka kwenze lokho if usiyangithanda. All right. Njengoba usinikezele inamba yakhe sike zazama umfonela simtholile ukhona. But azange size simchazele ukuthi ubani obhalile kwishow akazi ukuthi uwena ufuna ukuthi ubuyelane naye. So ulungele ukuthi angakubona mawubhekile uzokhona uzokuthokozela ukuba mayikubona.
Angazi kodwa ngilungele kumbona. Alright. Ngicela usilandela na bhuti. Okay, mbukele lapha ekhaya siphinde sikwamukele futhi kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. Lapho sisho khona kamnandi sithi uthando ngumanqoba nangokubhuti sesimlandile usela njengamanje. Ngabe uyena ibhuti noma mhlambe shaya eceleni? Uyena. Ajabule ukumbona. Kakhulu. Alright, sabona siyakwamukela. Yebo, sanibona. Nango sisi sibalelile. Uthi usafisa ukuba nawe futhi. Kodwa ke nalokho engikushoyo into encane nje, yena kuningi adinga ukuthi akhulume ngakho, kuningi futhi nanembuzo adinga ukuthi akubuze yona. Bengicela nje umphe isikhathi nesinekekazi, umlalele ufisa ukuthini kuwena. Ungakhuluma naye. Sawubona fani njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngiyajabula ukubona yazi. Nami ngiyajabula noma bengasathembi ukuthi ngiyophinde ngikubone. Benginesifiso sokukhuluma nawe ngoba ngilethe lana ingoba ngifuna ukwenza indlela ukuthi mina nawe sibuyelane back siphinde sibe normal njengoba besithandana. Cause ngiyazi ukuthi wena ubuyibuza ukuthi why ngaveda nakhe sokushiya nje. Imake muthi sibuyelane back uqonda ukuthini lapho. Yila ungidida khona ke lapho. Ngifuna ukuthi siqhubeke sithandane. Njani kubeni wena sonke lesikhathi lesi. Ngiyazama ukuxhuma wena ngithi busumile impiko phela. Okay, fana ayi ngoba bengimile impiko. Ngekasi ngivashe kini. Cha siyakhumbula ukuthi kwenzakalani ngavasha kini. And now uyazi ngangiqala ukufika kini ukuthi nje ngizobhonda nawe and wena wathi uyazama ukuthi sigange manje. Bavedane wena wachama nje kanjalo mfethu waphenduka iqhude manje phambi kwami. Habe. Mina nganga understand ake ukuthi shuthi nje sidalo yini. Iqhude njani? Muzungibamba ba. Uqabana wena yazi. Bari iqiniso. Uqabana. Iqiniso nje akwenzakala ngalokho. Uqabana. Akwenzakala ngani lokho? Ngisuswa lekha ngizele lo doti la. Iqhude njani? Akwenzakala ngani mfana ukuthi wena vele usheshe uchame ngithi ngiyazama ukuganga nawe kwenzakala? Into ongazoyisho for la le. Ingoba mina ngaphoxeka and ngangisaba ukutshela cause ngibona sizobona singiyakuphoxa. Ngathi uzoba nenkinga wena, ngiyakubuka. Ngiyacela bhuti usuma ngalapho ngoba ngathi inkinga esibhekana naye ngala. Mina Cha, into engifisa siswama ukuyazi angimi ukuthi mina engifisa ukuyazi ukuthi is it true noma mhlambe wayephupha. Kona kwenzeka. Okay. Kodwa kuyona into phela azoyibhadlaza la phambi kwabantu. Hayibo. Ngiya understand. Enye into angitshele yona uye wathukwa. Uye wathola i-text ka-Facebook ethukelwa wena. Mhlawumbe ngabe ukhona yini omunye umuntu obubonana naye usakudlelwano naye? Siswami. Uyazi bengithandana naye yedwa. Besihlezi sikanje. Awumazi ukhanya. Muphi ukhanya manje? Ukhanya lo engithukela wena. Angimazi. Awumazi. Mhlawumbe abantu babezama usixabanisa ngazi. Ngoba esikwenzela nje lokho. Ngesazi phela abantu zamxabanisa mina. mhlawumbe bebona into ethi iqhubha kahle babe nomona ngesazi. Oh wow. Cha siswami mina hayi. Yabo nje uyangihlaza nje wena. Ngiyaxolisa. Sonke lesikhathi uyangiziva. Ujika ufika namhlanje uzongicela ama love back. So isicelo sami sonke. Unesibindi yazi, unesibindi. Usamthanda kodwa? Hayi. Yabo sisome emva kwayo yonke lento esiyenzakele. Cause ngathi yena ukumthanda ngingasho ukuthi ngisamthanda. Okay. Kodwa ayi kumele ashintshe indlela yokuyiphatha ngeke. Why kunokodwa ekubeni usamthanda? Cha phela siswami la njoba sithandana kanje. Mayibona mawukuthi nginephutha. Kumele ngihlalise phansi njengomuntu athandana naye asho ukuthi cha lungisa la. Manje yena mezosuka gagamele afuna mina uyangicanga. Okuseqinisweni angisho ukuthi ngiyakuncoma ngakushilo in front of ama cameras. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe kungaphatheka kabuhlungu but yabo sometimes seke singakhona ukukhuluma nabantu bethu ezinye izinto because sivele sifile ngazi ukuthi siyabaphoxa. So
ngicela ungamshayi kakhulu mekuza ngasekuthenini uke waxoxa indaba eso. Ngicela sifocus ekuthenini uye wabhala ngedatha lakhe ngemali yakhe ebhalela thina ukuthi uyafisa ukuphinde abuyelane nawe. Ngicela sithathe leyo effort yakhe siyenze igqobo njengamanje because uye waphumela bala wasufisa ukuba nawe. Wena ngabe mhlawumbe ukhona yena usubonana naye njengamanje? Cha, ayi ngingasho ngithi ayi ubengekho kwamanje. Okay. So singakhona ukuwina uthando khona ukuthi ni futhi. Cha, uthi ngifuna lento icaciswe nje manje seswami. Nawe seswami nje umdala umnga uyazi. Kunalesimo lesithina abafowethu esibhekana naso. Okay. Mokuthi umuntu ngathini? Mokuthi umuntu nini mhlambe ninezinyanga noma ninonyaka mhlambe angazi nihlangane ekuthenini nenze izinto zabantu abakhulile indawonye yes. Shuthi lapho ke ila khona usuna lokufisa lokho ukuthi la ungibona khona umuntu wakho uyalangazelela. Uyalangazelela kube ngathi yabo. Okay. Nanokuthi kuba bengayena umuntu ovela phuma. Okay. Ubephuma ngokucasha. Okay. Yeah. Manje mefika bengimele nami ngenze sure ukuthi ngishaya into yami phela. Ngisheshe ngikwazi ukuthi ngimdedele. Oh okay. Manje wasuke kwaqondana kabi. Kodwa iphutha kwamele yena angitshela ukuthi cha. Lesimo esenzakalile. Angijabulanga. Kunokuthi athu. But wena ngesingawe uye wayibona iflop yakho. Awungihlali singani phansi ke umchazela ukuthi no bese ngilangazelele kakhulu because I'm sure ubowazi ukuthi uzozibuza lokho yena ngokwakhe. Kodwa asabe ukuthi aphumele obani. Waye ungasehlali phansi ke njengoperson wakho ngoba ngishare yonke into. Ukhulumisane naye ukuthi bese ngilangazelele kakhulu 1 2 awuphume ekhaya nawe uyazazi. Siswami ngisho ngithi suka nje ngalola langa izinto zavele zamuntu. Ngiyamfonela umuntu angimtholi. Mengimtholile uzongitshela izitori ukuthi mhlambe khona izinto akumele azenze yabo ama duties asekhaya. Oh shuthi uye wazama. Ngiye ngazama ngifuna ukumchazela isimo nami engathola sengibhekene naso. Okay. Nangoku sezilethile ke njengamanje. Ufisa ukuthi nibe ndawonye futhi ngabe ungakhona ukumamkela. Inkinga ngizothemba kanjani ukuthi izinto zizofana njengakuqala. Ekubeni wangitshengisa ukuthi kulula phela lento ayenza ukuthi angizibe wangigiphelela lapha esinye isithongo. Yeah, but I mean I think wayethukile ukuthi hawu kanjani ungasheshe ufike entanjeni ekubeni nento bengakalindeli ukuthi ungasufike manje. So wena unjalo sidalwa ngesingabe noma isizathu sithi bosulangazelele kakhulu. Ngingasho ngithi hayi ukumlangazelela kwase kunjalo. Okay, nangu ke njengamanje usebuyile ufisa ukuthi niphinde nibuyelane nithandane. Ilapho ezobona khona ke yena ukuthi shuthi awunjalo usidalo. Kwakwenza ukuthi wawusulangazelele kakhulu ngalesa sikhathi. So manje usungakhona ukumnikeza ithuba niphinde nibe ndawonye ngoba uyacacisa ukuthi uyakuthanda. Seswami ngasho nami ukuthi ngisamthanda. Okay. Nawe uyakwazi lokho ukuthi ngasho nje kwasekuqaleni ukuthi ngiyothanda yena. Okay. Ngingasho ngithi singaqhubeka kodwa ekuqhubekeni kwethu futhi why ufaka ukodwa because uyachaza ukuthi ningaqhubeka ukodwa uyapi? Cha ngizokwazi ngani phela ekutheni ngizothi okay asiqhubeke. Phinde kwenzeke the same thing. Aphinde futhi avala amafoni wami kanjani manje angisho uyacacisa wena ukuthi awukho nje isidalo. Ingoba nakho awusulangazelele ngale lalanga. So yini manje indaba uyitshela ukuthi kusazophinde kwenzeke the very same thing eyenzeka last time nindawonye. Shothi kahle kahle ufuna ukusitshela wena ukuthi unjalo usidalo. Cha angijala. Awufuni kusho lokho. Hayi angijala. Ngicela umuphi ithemba ke ukuthi njengoba kungenjalo nisazophinde nibe ndawonye nonke ke umbonise ukuthi asolo umuntu usidalo ingoba nakho ulangazelele ngalela la. So yena into ayicelayo ucela uthando futhi ngoba usakuthanda. Beyazi ayixake ngokubhalela Black Life TV athi ufuna ukuthi ahlanganise nawe akhulumisane nawe nibuyelane ukuba ube ngasakuthanda. Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Angithi uyawazi lokho. Ngiyazi ukuthi awungithanda. Uyazi ukuthi ngikuthanda. Ukushiso yini lokho?
Ingoba sokuphela isikhathi singathandani. Angithi ngakutshela mina ngathi uwena intombazane engiyoyithanda. Mina anginasho lokho. Awunayisho lokho. Ukuthi anganastandi-ke lapho. Cause ngakutshela siqala nje ukujoka ukuthi wena usofa silahlane wami sohlala nje sindawona. Nakho-ke uzokufika lesimo lesokuthi uyangiziba wena yabona nje. Okay, Mina bengakazi ngiphume kwena. Akaziphuma mina. Akazi ube nentombi ngingekho mina. Bengakazi ngibe nentombi. Kwayona leyo to be kuthiwa angiyazi lo ntombazana. Mhlawumbe abantu bebengafuni ukubona sindawo. Mhlawumbe befuna umqhatha. Mhlawumbe befuna usiqhatha. So kahle kahle lo thando selwini. Ngasho ngithi mina anginankinga ukuqhubeka naye. Okay. Because ngisamthanda. Uyamuzwa uthini? So siyawina. All right. So ngicela ukunipha ithuba ninonke ndawonye sizonihlelela ipicnic nihambe niyoxoxana noba uthunge ngempilo yenu yozothando basi ngiyabonga kakhulu usihloniphe uze ka Black Light TV njengokubiza kwethu ngibonga isikhathi sakho ngibonga nje ukuthi uphinde ukwazi ukumuza usisi niqhubhe uthando lwenu Akubonga mina sisi ngoba leli ithuba elikanje lokuthi ngiphinde futhi ngimbone ngikhulume naye. Lisho likhulu kuwena. Lisho likhulu wona ngangikade into ekade ngangiyifisa ukuthi ngifisa nje ukuxhumana naye because bese ngivile. Bese ngiworried ukuthi yabo umuntu besithandana naye kamnandi kanje kwenzakalani manje. So ayike sesiwinile. Uyena person wakho lo, yena person. I hope ngeke uphinde flop yakho. Angihleki inkosi yami ungazoyitshela ukuthi ngiyahleka ngihleki bafo into eyenzakalayo leyo. Mbuka lapha ekhaya siwinileke kulokhu. Ngishilo ngathi ukuthi siluzile izolo akusho ukuthi namhlanje ngeke sizikhona ukuwina. Uthando kumanqoba guys, uthando yinto enhle. So na uma ufisa ukuthi ubuyelana no person wakho ikhona i-email address lapho escreenini ezovela ungasibhalela nawe usho ukuthi uperson wakho ufuna ukuthi sikubizelene niphinde niqoqe kabusha uthando lweni nithandana. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye.